ukuthi yena Mr. Jeff namhlanje kwenzakalani eKasi njengoba siyabona kune road show sikhona lana eTikTok Mr. James nazi zenzakala engicela ukuthi nje utshela abantu emakhaya kodwa wazawa ngalo elika Jeff esokuzwa nje ukuthi wena ungathini nje ebantwini emakhaya. Coach my coach ngiyabonga coach my coach. Yeah, eKasi sihlale ziwa coach. What's happening right now coach senza I-road show Kasi to Kasi road show it build up towards birthday Jeff James birthday bash engi-29 March. So kwamanje activation nje nesifuna ukuyenza emnandi wonke umuntu azi coach ukuthi kuzoyenzakalani nge-29 and then sizabe suka on Sunday sabe sigijima ngekahle home siyobhrika eFosloras ebus stop so sizabe ziwa kakhulu coach my coach. Njengoba uyenza i-road show ubheke ukuthi kuze abantu abavela kuphi abaphesheya nabo uyabafuna ukuthi babe khona bazobona ukuthi eKasi imoto ithaya linukiswa kanjani. As a coach, if I had money abekuzobabiza ngoba manje enye into coach you must remember ukuthi nazi spinning it's now taking place ngale overseas. Uyabona as you know guys like abo Samsam sebacrossile bayo compete ngale so spinning sesikhulile kakhulu coach but anyway abo Samsam bazobe bakhona nge-29 abo Katro bazobe bakhona you name it abo Nomano bazobe bakhona Renzo so elinye futhi engithandayo kakhulu coach ngi-introduce i-competition yama quantum which is best kept quantum. So amajita nawo azobafikile nawo ukuzobonisa ama quantum awo ukuthi bawabamba kahle kamnandi kanjani ukuthi libe clean ngaso sonke isikhathi babe mnandi kunama prizes abazowawina lapho and then futhi niyazi kuma artist kuzobe kunabo Team Express Big Zulu himself abo Kapi Stova all these young boys aba talented so kuzoba mnandi kakhulu coach. Asikumbuza ukuthi izobe yenzakala nini njengoba uye washo nekuphi nendawo ukuze abantu bazi ukuthi ngempela nge-29 zika March kuyona lenyanga esikuyona sizobe senzakala. Thank you coach. Izobe yenzeka Wheels and Smoke based Albertine. It's just next to Mall of the South. Kodwa umuntu ongayazi leyo ndawo angagugula athi Wheels and Smoke agugula Wheels and Smoke but this wheels afaku Z instead of S. Izomnikeza ama directions, izomnikeza ne-address yalapho. Ngoba mina ngiyathanda ukubuza ngibone ngathi liyeza ibhubesi ngathi bolungisa singahle sikubone kuyona iBhima. Oh, now you are saying I'm a legend. I'm just encouraging the young ones. Coach, the masses have spoken. I had no choice but bring it back. So, abantu bazoyibona kahle nge-29. Yeah, kodwa yona ayikhona seyaduma ukuthi nje ibe ready nje nakuthi for i-29. Uthi ngempela sizobe sikubona ugibela phezu kwayo uphuma kuyo Jeff esimaziyo King of Speed eSoweto. Coach, sengikhulile. Ngizabe ngishaya nje ngizobe ngikhombisa experience. Abafana abancane yibo manje bagijime phezulu bagijime emaceleni kwayo yonke lento mina ngizabe ngishaya ngiphakathi yeah khombisa nje i-experience nje kuphela coach nothing else coach so I guess coach even amalokuzane ama audience azoba understand ukuthi yazini ikhehla selishaya lingaphakathi manje so yeah coach. Mananyawuzwa sesiyathethiswa kuyakhomba ukuthi manje yaqala i-road show okuyinkonde kakhulu ezobe sabakhona lana eSoweto. Siya ngakuphi eSoweto? Coach, sizabe siconcentrate kakhulu kuma hotspots la khona kunabantu at least babone ukuthi kuzoyenzakalani nge-29 and then I think from there sizabe simnandi coach. Yeah, na kanjani coach? Ngempela bangisolibele sibabonisa kuyona champion circuit njengoba nibona ukuthi zayenzakala silubele sikhipha yonke entertainment iyayo Jeff James lana eKasi.
eKasini Zwile Big Zulu bazobe bakhona bazoperforma ngazi 29 sika machi khona lana eKasi lethu iyona Mall of the South wonke ama-engeli eSoweto seduze i-East seduze ushilo Mr. Jefferson ukuthi ungagugula kodwa ngifuna nje ukunibonisa ukuthi nje eKasi manje kunjani sisasekuyona ilife ngoba solobele sikhatha silibele siya lapho khona masifika khona ama-hotspot sifake yona ilife ikwazi ukubona ukuthi ngempela eSoweto eSotra siyakhipha siyabonga Mr. Jefferson kodwa solobele sinawe sihamba nawe khona lana phansi. Thank you, coach. Thank you, coach, my coach. One. Go, Vela. Ngempela nizwile masikhuluma nawe Mr. Jefferson sisasekhona khona lana eKasi niyazibonela siyakhipha benani imoto niyabona ngempela ukuthi namhlanje iyona i-road show lapho khona esizobe sikhipha yona Jeva Spin Bash lapho khona ashilo ukuthi kuzobe kunama-artist DJs Big Zulu Siyamazi T-Man Express Msaro Zova Amu Classic Kapi Jovis Tipa Ara niyabona ukuthi ngempela ngifuna ukunibonisa ukuthi naku manje imoto ziphumile ngobuningi ziyabonisa ukuthi manje siyahamba asibele sambeni sibonisa ukuthi ngempela ziyayenzakala eKasi niyabona ukuthi ngempela naba bantu baphumile ngobuningi bazilungiselele khona ukuthi bazohila yona road show khona lana eSoweto eDiplufu okuyinto enhle emnandi engishoyo ngazo zonke isikhathi into enziwa Jeva has been a bash ngoba ngempela niyabona naba abantu baphumile ngobuningi bafuna ukubona ziyakhipha niyabona eKasi ukuthi ngempela kuzobe zenzakala khona ngapha njengoba nibona niyazi istrokes nabo abantu baphumile ngobuningi ziyakhipha nali ibhasi niyabona nalo liyasho Jeva James birthday Spin Bash lapho khona ezobezenzakala niyambona naye Big Zulu ukhona njengoba namanje izosuka lana i-road show lapho khona ezoye kuwona ama-hotspot njengoba sishilo zathi sizolwela senikhipela yona bukhoma beat by beat siphoze ukuze mayihamba imoto sikwazi ukuthi silungise masifika kuwona ama-hotspot sikwazi ukunibonisa ukuthi ngempela kuzoyenzakalani ngazo i-29 sikaMashi ngayo i-Jeff James birthday Spin Bash ngisasho ngithi mina kumnandi eSouth Africa eSoweto siyakhipha namakhwanjamu azoba khona njengoba nizwile ukuthi ngempela amakhwanjamu azoba khona afuna ukukhomba ukuthi ngempela liphathwa kanjani ibhasi ngoba kumele ukuthi libe lihle ukuze ngazo zonke izikhathi abagibeli bajabule babone ukuthi ngempela izinto ziyakhipha eMsotra okuzobe kunama-prize lapho khona bazosho bathi ibhasi elihle kakhulu elinithi liyakwazi ukuthi nalo lizitholele umklomelo okuyinto enhle kakhulu esoyibona ngazo i-29 zika Machi Wheels and Smoke khona ngapha nakhona ngapha Mall of the South kuduzani nakhona ezinizwile ungagugula izokufaka khona nathi siyona Champion Circuit ezothanda ukukhumbuza ukuthi sicela usubscribe ukuze sihlale sokugibela ama-event afana nalana njengoba namanje ngisasho ngithi sengizophuma
khona lana ekasi kodwa sisabangena esizonikhomba ukuthi ngempela yenzeni. Chef James Spin Bash sikhona lana ekasi i-road show. We are still signing out. Kodwa siyabuya. Hlala nathi. Stay tuned.